everything we wanted to do. Okwami kunibonge nje. Bonge the leadership that has emerged today, particularly this province. Ngiyethemba ukuthi sonke siyawubona ukuthi umkhonto wesizwe uyakhula. Wonke umuntu ukhala ngomkhonto wesizwe. Noma babhali ke laba babhalayo, sijabulela ukuthi sesifuna ukulithatha manje, sisafuna ukudlala. Baye basirobha kulo nyaka opheleleyo. Ngeke besasirobha manje, ngoba siyovota sonke votela umkhonto wesizwe. Umkhonto lo uphethe